Ofundisayo uVabakshini Maharaj. Nasisibalo ke ngiyathemba usutholile nje umqondo kancanyana ukuthi sikhuluma ngani noma sisebenza kanjani uma sisebenza ngama order of operations. Yeah. Awuthi ngiphinde ngikubhalele ukuthi yini ama order of operations. Azobhalela ngamagama anqamliwe ke manje njengoba kade kubhaleke ekuqaleni uphi wethu lo umeleni parenthesis wethu sibe ne I asusebenzisa kakhulu ungakhathazeki ngawo. Base kuba ne multiplication ne division sibe ne addition no subtraction ncase nakungibalekelwa amagama. Kuhleke. Uma wenza ibale njengalezi kubalekile ukuthi uyazi indlela ekuqoqwe ngayo nanokuthi kusetshenzwa kanjani kuyibalo. Ngakho uyabona ukuthi siphiwe okunjani ama parenthesis ini ukuvulwa kwamahlombe lawa makhwapha akho ufake ibale ezithize phakathi. Ngakho solungisa kona kuqala ngaphambi kokuba sehle siyolungisa okunye. Asisebenze naloko esikuphiwe ngaphakathi ke manje kuqala. O 5 minus 2 loyo uzosipha ba u 5 minus 2 usipha bani? Usipha 3. Siyazi ukuthi sisonga kanjena ke. Asehlisa isibalo sethu. Ngipha inombolo ezingazona iqiniso ke manje. Nginqena ukuphinda kuloke ngiphinda ngibha kunginike into engayona. Kulo ngiphinda ngibhala isibalo esisodwa kanti ngisebenza ngomshini la ungisiza kabi ukuthi into ngayinamathisela. Sale sengibhala ngothini? La ngezansi ngine 7 times 2 plus. Kuhleke asisebenze ngaloko esesikuphiwe sinako ke manje. Uyabona ukuthi ekuthiwe sivumelekile ukuthi sisebenze ngokuqala siyazi ukuthi times uhamba phambili iqala kuno plus. Ngakho silungisa indaba ya times ngaphambi kokuba silungisa indaba ya plus. Silungisa le ndaba ya times iqala kuno plus phakathi la kwamahlombe ethu kwamakhwapha ethu la avuliwe ngoba iwona athatha indawo yokuqala yokubaleka. Nanku ku multiplication m wethu umele multiplication kusho ukuthi ini times phinda u 3 times 3 wethu uzosipha ba siphiwa ba u9 base siyaselelwa njengoba isibalo sinjalo. Sasebenza ngako lokho kuphakathi emahlombeni. Emakwabheni angazi manje indaba sengilungithe emahlombeni. Siyazi u9 plus 7 usipha u16. Sazi sawaqaqa amakhwapha ethu. Iparenthesis yethu ukuvula kwekhala zethu. Sasaqoqa ke manje. Asibhekela ukuthi kuphi okunye okubalekile okulandelayo. Asinako okwa asisebenzi ngendaba zika ungakhathazeki ngako. Nabuka manje sesino multiplication no division manje. Indaba zokuphinda nani neindaba zokwenzani zokucaza. Izona ke manje sinazo sisebenza ngazo izona ezibalekile edlula plus uhamba lezansi no minus. Ngakho asiqale silungise ke okwa times. U7 times 2 wethu kamnandi usipha 14 plus 16 divided by 4 times 2. U16 divided by 4 wethu usipha bani? U16 divided by 4. 16 divided by 4. Usipha ba? (16 divided by 4 times 2). Njengoba ngisongile lesibalo sithi ngizama ukucabanga ukuthi kuzothiwani manje. Uthiwa kubalekile usisebenzisa u-times phambili noma sisebenzisa u-divide. Kodwa bame endaweni eyodwa nje ngokubaleka. Ngakho noma yikuphi engikusebenzisayo. Ngakho bangithi 16 divided by 4 ngiphinde ngithi times 2. 16 divided by 4 wethu sipha u4 times 2. U4 times 2
uwona esizosebenza ngawo kuqala ngoba u-times ubalekile kuno plus 16 u4 times 2 siphu 8 nanke u14 wethu singakhohlwa sesofaka khona ke sesingasebenza ngoplus ke manje ngoba sesifikele ekugcineni and futhi uplus incase futhi uplus wethu usebenza le ekugcineni sipha neanswer yethu ya 22 kamnandi.